Obingelele baba udokotela baba wesizibojabule umfana muhle ngathi ikehla lomlungu umzulu abancinisa ngesolve Xhosa. Bakithi ngiyabonga isupport enisinika yona, sibonga kakhulu siyazehlisa. We have to appreciate because uyanyaza umuntu omenzela konke okuhle and that person still does not appreciate. Angisho ke lokho ezobaba udokotela inyanga labantu abasikrophela ama video, they are getting some petty cash. It helps them to thenga into zokugcoba. Okay, fine. But we are coming to a for that on December 1 siyayigcina contract yabo, then mesibuya ngomhla ka January 15 sizonikeza abanye ithuba. Sizonikeza abanye ithuba ngoba nabo everybody wonke umuntu uxakile kakhulu kunomunye bonke abantu baxakile. Then we have to give another person as well ithuba. Siyabonga nje kakhulu ukuthi lezangane ziyayenza lento, but nama I have to appreciate them even financially. I have to appreciate them. This is Babu Hotel bawesizibojala umfana umhleja kahle. Namhlanje sine topic ethi marital ring, ama ring aqoka abantu abashadileyo, ukuthi yindaba bawaqoka. If ushadile ufuna ufake iringini, umufake iringi uyifakelana, all those things we have to explain because abantu abazi ukuthi izinto zenziwa. Bakithi ngine data la, i-data yezinyanga, i-data ngine data ngifuna ukunika la yezinyanga. But this data, I'm going to give you these numbers. I want you to take down the numbers because I am not going to save those numbers for you people. Here are the numbers. Take down these numbers now. Take down these numbers. These numbers are very, very critical. These numbers are very, very important. I want you to take down these numbers. When I call these numbers, we are not going to call me and say, Babu Dokotela, we are trying to call this number, but the numbers are 9 or are 8. All those nonsense. Okay. Kwamhlaba uyalingana. Mhlaba uyalingana. Umuya ngasendumo. Sinenyanga lana Baba Uzungu. Baba Uzungu. His number is 072. You people are supposed to be writing down. Don't look at my jacket. Jacket is beautiful. 072 713 0762. 072 713 0762. Ubaba Uzungu uyinyanga. Wena usafuna ikhubalo nje la kaMhlaba lengane. Ungamthinta ubaba Uzungu. Mase sizothi ke Embali eMaritzburg, Peter Maritzburg. Sinobaba laphayana uJafete. He is in Peter Maritzburg. His number is 078 573 4507. I repeat the number for you people so that we'll take it again. 078 573 4507. That is ubaba uJafete, uzomthola in Peter Maritzburg endaweni yaseMbali. And these inyanga lezi, why am I doing this? Because ngesikhathi ngihambile ngingekho nidinga inyanga, azini ukuthi zikhona inyanga nakwezinye indawo. Yabo, not ukuthi ubaba udokotela is just a monopoly, stigmatized only. No, I don't work like that. Thereafter in Ladysmith, in a place called Colenso, outskirts of Ladysmith, kunenyanga laphayana in Colenso is Mr. Zuma as well. His number is 073. I wish you can take it down. 073, because when you call me, I'm not returning my calls basis on inyanga. 073 266 6237. 073 266 6237. These are one of our colleagues. I don't promote them. I'm just telling you they would. If you say Maritzburg ukhona ubani, if you say down ukhona ubani, sizolonga inika ziningi, ngizolonga inika nangakeni ngizoyivusa nangakeni futhi. Nangakeni ngizoyivusa nje ngoba inini eninginikele le number nathi baba dokotela usho ukuthi nani langaphi khona inyanga lapho. Ngalondlela ke ngiyalinika ke. I do what you people said. I must do it. I did it. Free mode isithwalo. Free mode isithwalo. Kunezithwalo khehla lami, kunezithwalo la. Kunendawo ese Mozambique. Le ndawo lena uphuma la uthi Maputo, uma usuyiphushe, uthi Shayishayi uyiphushe, uthi Zavara uyishaye, uthi Nyarime uyishaye, uthi Vilankulu uyishaye, uthi Nyasuri ungasafika eNyasuri. Masafika eNyasuri.
uma uthi Vilankulu uzothi 42 kilometers to Mangungumente police station. Ibambe lapha, ibambe. Uma ufika lapha kune police station, kunendawo eziphithi la, kunezinto mase zoba indawo lana kudliwa kuyaphekwa la kudliwa inyama yembuzi kanjalo. Lapha kunezithuthuthu ezirenkileke lapha mase uthi ngale ngemuva kunabantu abahlala endawo ngathi uqashiwe lapha ama-flats yabo. Kuyadakwa kakhulu, akudakwa. Uma ufika ke lapha na ke lo mgaqo uyaqonda ngithi wena ubusaqonda ubusungena ngo left uyitiyela uzowushaya umuso usiyaphela. Uma uphela lapho usuzobuza uthi kuphi inyangela bazobe sebeyakutshengisa. Kuyathwalwa ke lapha. Uthwala awukhokhi. Okay. Muthi awunayo imali uyasifuna bakunika. Kunendlu abakufaka kuyona. Lendlu ayinawo amawindi, ayinawo umnyango isicapha. La isicabheni kubekwa ikhethini, kufakwa ikhethini kwathiwa la mawindi nakufaka lutho ke vese. Yakhiwe ngotshani lungileka nankinga vese. But lendlu laphansi ikhonkiwe, iclean futhi. But umehluko inesitulo kuphela. Mungena kunesitulo kuphela ufike uhlale khona. Uqala uyogeza lapha ya. Kunendalo abakugezisa khona ugeza. Umusu usubhinca ibhayi, uyangibamba ngokwelokishi. Umusu uza straight ke kuthiwa ungene lapho ufike uhlale khona uyeza umuntu ozokusiza. Useqedile lokukusiza yabo. Hey bakethi izithwalo zamahala. Yabona ngathi mengifika lapha ngiphethe indishi. Mina uma wakamgenge. Ithekene emzalayo mabuthilisi. Ngathi ngiyiphethe indishi kanje ngogeza wakhuluma le madlibeni ogogo. Wathi Dumsane ufunani la? Tjo. Ayibeka phansi indishi. Hey ngathi lesalwazi lesi. Sibambe kanjani uthi ngikhuluma mina ngomuntu omhlophe mina osashona. Gogo wayisindiselwe eshona kudala. Uzalumana. Uma nawe uyigugele naye uno-70 nogogo adahamba. Hayibo. Engithuli. Sengingenile kule ndlu lana egezela kuyona. Sengingenile kule ndlu yakhiwe ngomhlanga yabo. Lapha phezulu ayinayo iroof. Ungena mnandi une privacy emnandi vese ngena mnandi lapha. Hayi. Kwenzekani la? Bese ngibuka nithi khona mhlawumbe into engakhanyi lana. Bese ngibuka phansi, ngibuke phansi. Okay. Uyageza la. Amanzi achitheka mase kwenzekeni pho. Kodwa ngathi la khona into engakhanyi la. Oh, ngesikhathi ugeza kunento engathi i-drain mase kuba namanzi ngathi ipipe elidonsa lamanzi lawa. Bengithi ngiyalunguza ngale ngemuva bafaka into engathi umphongolo mhlawumbe ongaka umphongolo kodwa mkhulu. Bafaka into omphongo. Lamanzi ogeza ngawe lapha emphongolweni. Ijikele ngala hayibo madoda. Kunomphongolo la ucollecta lamanzi sigeza ngawo. Okay sekunje na ke la. Bese ngwashaka nje amanzi washaka nje. Iyabamba ikwezela lapha lengilindi yeke ngawo. Ngwashaya amanzi bese ngiwachithe. Ngaka splash bese ngiwachithe. Angene lapha kule drain liyana. Hey kwenzekani la? Athi hayi ngishiye lapha indishi ngishiye lapha bese ngifaka ibhayi. Athi ngathi awukho right ngithi nayi ngi right. Mesithi hayi yazithini elokukhuluma nomkhulu. Athi ayihamba uhlaye lapha ngingena kule ndlu le. Kunezinto mina inombolo engiyikhanyisa vese eseceleni ke ezingahlangana lokhu lapha engimhlophe ngazo. Mengithi awukho umnyango kukhona ngiliphenye le duke le sheet leli. Laphansi kunidlala into engathi impuphu ethi ngiyabheka akuyona impuphu le. Lento upowder lento ngathi upowder ngathi umlotho omhlophe kodwa. Akuyona impuphu le. Mesithi hayi kulungile ngizangena ngicela ukukhuluma nomkhulu. Hayi ngiye kuyena. Ngithi hayi mkhulu sengiyacabanga. Ngifuna ukuthatha isithole nje sizosikhokhela kahle. Ngifuna ngisikhokhele manje idlozi lami lifuna ngikhanyise manje idlozi la ekhaya ngeke likwazi unginika ngifuna ngikhanyise. Athi hawu baye usofuna uqaliswe phansi ngathi mlungele zoqala phansi. Kulona zoqala phansi. Ngayeka ke. Kofuze ngiqale phansi ke iprocess yonke ke ehlukileke kunaliyana. Kanjani na?
leyandlu ufika ugeze lapha amanzi wakho bawathathe bawafaka emgqomeni mase uyofakwa leyandlu ufika uhlaliswa inkweze lapha na sekithe sihlaleleke nje sibuka nje kokwelokuthi nezinyoni ezayisuka eGoli esihlaleke lapha sibuka yena ngiyibamba le nombolo mina ngiyibuka kanje phela sengibhenga kimi ngiphethe nge-special book ngilo ngiyibuka nje ukuthi kwenzekani lana nangu uyogeza okay sure uyaphuma lapha sebeyamlandela futhi bamfake kuleyandlu ahlale lapha kulesi situlo bambize angangiyambiza athi akaphume ahamba amsoyela ufika ambulale ngerazor lapha kezwe ngaluthi ufika wahlala kuphela hayi ngithule ngithi hayi ngiyibuke ngoba seyibhaliwe leplangweni yakho lento enziwa ngibuke qhamuka umoya manje intombazane siyala izumba nalo hamba ngenyawo libhince lento ezabe ezingasile vese amamela amancane elithi izumba lithi liphethe umshelo lifike lishanele lapha phume seliphethe lento ezimpuphu selihamba nayo liya lapha kumkhulu ngathi ngeke la ngathi sekulinye ioffice la laba bangakhokhile bafike bageziswe lapha yana bebeqeda ukugeza lapha mase beya kuleyandlu la leyandlu la into eyenzeka wena ufika unyathele phezulu kwalo powder mase kusala inyawo zakho mase iyayishanela ithekeni imisiziswe kumkhulu okushuthi mase zisiwe kumkhulu sekuzokwakhiwa amanzi akho la ugeza ngawo ahlanganiswe nenyawo zakho mase kuthiwa umahambane lo muntu yabona ke lesithwalo lesa sihle simahhala kodwa kuthathwa inyawo zakho kuthathwa amanzi akade ugeza ngawo I'll tell you what to do into enzekayo lapha na ke lamanzi that are jamming your signal you cannot prosper but controller yonke into ngeremote because ukhuluma lapha esigubhini sakhona manje inyawo zakho zithathiwe insilo bugeza ngayo yonke lapha kubona ukhuluma lapha esigubhini isithwalo leso senziwa abantu nje mahala kunesithwalo kwesinye esamanga entshelo sona ngizonitshela namhlanje sasithwalo nintshelwe amanga niqokisa ukhalibhothi akulona iqiniso leyanto ukhakhe la dona uqoka kunesithwalo kuthiwa sokulala nakwamadoda wodwa amanga namasimba into engekho la sekisithwalo njalo isithwalo esikhona esika sim card number 2 umuntu ono sim 2 efonini ithekeni umuntu esifazana unama sim card uno sim 2 umfana uno sim 1 nobanana akanawo sim 2 uyabamba ngicela senze lo language singayi ngoba ingane ziyayizwa lento ngalo ndlela kunesithwalo onikwa sona esika sim 2 kunesithwalo onikwa sona esika sim 2 lesithwalo lesi uthumulele nomuntu esifazane ayikho into oyenzayo ufuna abhekele phela athawo hayi ngeke lokho angikwazi ngikujwayela uthi hayi ngizokunika imali ngiyazi always the first time yabona intombazana lapho uyinika noma imalini imezokunika usim 2 kwayo lo muntu usuke ethwele isithwalo lesikasim akayi ngaphambili xawubo nangephutha kunamakhosikazi lana aganwa amadoda athwele kanzima lamakhosikazi ngoba khathele ukulalwa ngemuva lo muntu akakwazi ukulala nomfana ufuna athola usim 2 umfana anawo usim 2 uno sim 1 kuphela ukuthi wakho usim ungemuva but kufuneka usim 2 kufuneka usim 2 lesasithwalo lesenzelwa ukuthi ulale nabantu besifazane ngemuva kuphela lesasithwalo lesana sibakhubazile abantu besifazane because lo muntu besifazane uma ufika kwakhe umona ngathi ingqondo ngathi akanayo uthanda ukuba uphephela nje isikhathi esiningi kwakugeza akazinaka ukugeza kanti lo baba lo useva injongo zademoni la ilandile useva inhloso zalidemoni lezi ayilandile useva lona ke lelo demoni lelo useva lona ngoba uma elenziswa lento lena baqale bamenzise khona lapha usim 2 bamlalise nalento le inoboya ingangenja ake ngisho igama layo
ingaka nje lento ilingana nenje bamlalise nawo uqala ahambe ngosim 2 ahambe ngosim 2 aqede mase ke bamtshela ukuthi manje usuzophila kanjena ke ngisho ukuthi njengoba nezithwalo sisho ukuthi khona nezi free ngoba thina mesithatha imali soke sifuna ukunika into eclean ongeziloko izinto umsangano ngoba abantu bayifuna zathi umuntu ayibabudoda nginika isithwalo ngizonikela ngomphefumulo wami umsangano phela loyo azinike zikhona ke lezi zinto good people ake sikhulume nokunabantu abangakwazi ukuappreciate angeke ngicele ke nawe la ukhona labantu abakusizile ngicela ukuthi go back to them and appreciate it uyazi mina nginebhadi elisimanga mina mengisiza umuntu kube sengathi bengimkweleta vese mina mengisiza umuntu usizakala impela hayi kancane kakhulu kodwa kube sengathi bengimkweleta very few people ever say hey baba yazi lento yenze kumina ngizocela nje ukuzobonga nanka ama fruit appreciate it very important please say thanks to that person okusizile say thanks to that woman ophethe imfihlo zakho zonke kodwa uyaqhubeka ulala nawe uyakwazi ukuthi ubuthinte nabafana kodwa akayikhulumi nonto emndenini uya esontweni uyakubona uma usukwenza lento zakho senimini nabafana nifunde ivesi uyazi implan ukuthi nolala nini kodwa unkosikazi ubekezela uthula learn to appreciate that woman appreciate ngoba ubambe imfihlo zakho kanti uyakwazi ukuthi umfundisi kodwa uyakwazi ukuthi uneyigubhe ekhaya kodwa uma usushumayela akayikhulumi lonto ukuthi wazi washumela beyigubhe zishiyene noba learn to appreciate some people kunabantu ngempela ekufuze siba appreciate mina what I did ngihambile ngaya kwa game no ngaya kwa macro in Springfield Park ngafike ngoba bathengela abasebenzi izitofu lezi esibiza ukuthi ama mini oven athenga lezo zitofu lezo azithenga zawu 13 laba ngizobathengela msekhamba isikhathi seku right thenga zawu 13 paid cash. This is on record ka macro and record. Le zibekiwe lenzo zibona la kuma social media abantu abangilandela ku TikTok no Facebook. Ngizozilahlela nje ngitshengisa ukuthi nasi izinto. Ngiyaba appreciate abasebenzi bami. Ngigqoke kahle kanjena nje ibone. Njengoba ngihleli lana nje studio bona babhizi. Khona aba 10 floor, khona base 19 floor. Yabamba kokwelokishi. Basebenza abasebenzeli babudodela abayisebenzeli ngani zabo. Mina ngizobaholela. We have to appreciate people. We have to appreciate people. Now I'm begging you. Go and appreciate that person. Say thanks. That's how you not about no. Now I start to realize how far you have gone. Just say thanks. Just say thanks. Le ndoda lena namhlanje ngane yakhe ezunyaka okugcina e-duty ibikulekelela yakhe indoda kade yashona. Kade yashona. Namhlanje unendlu enothayile omusha kade uvuza uthayile le ndoda le. Engayihluphi nokujaha ukuthi izolala nawe ikwenzele zonke. Just go back and appreciate. Mthethe ngiyabonga. Thina nje bakudodela ke sifunda ukubonga. Ake ubabonge lawo. Kunabantu empilweni bakho that have gone a mile. Kunalaba fowethu labakhuluma into okubhibhidla ukuflasha kwetoilet. Abantu besifazana abanikwa imali. Umuntu osifazana othandana naye is not your enemy. It's not your enemy. You can always mina abangani bami ngiyabapha mina imali abangani bami. Out ijitha ngiyamupha mina imali. Milahlela ngenyoka amasimba. How much more umuntu engiyake iqiniso yena uthi angamnika imali. Umuntu omqethula angamnika imali ngijwayela amasimba wena. Wena umusha imali nje mana divest ubroke. Hamba ukhipha ipoverty yakho somewhere ka-edge. Ungathi sipha amajitha imali. Mina ngiyamupha umuntu imali. Manje kahle khulileke uzoba right. Umsholo za khulileke uzoba right. I do that. Engisho ukuthi lezi zinto lezi learn to appreciate people but just appreciate people and then benzela abantu izinto ezinhle but mase benga appreciate. Ubonje yazi lo muntu lo ngiyenza nje ngazi ukuthi ngiyamkweleta. But even ingane zethu uthola ukuthi awule ngane lena ayitshengisa ukuthi appreciate ukuthi ngiyilekelela ngayo yonke indlela. Uyakutshela uma ithisile wamcishela lwamlilo. Kodwa nje ubona sangathi lento oyenzile bofuze uyenze ngoba ngiyindodana yakhe. Kanti uqinisela yena amathambo. This is babudoda besizibojaba. Ake singene ku topic yethu. Sizongena ufuna ukukhuluma ngalomuthi.
Lo muthi lana is called Hep 16. So unikeza abantu abasuke bene CRP ephezulu. Oh madoda. Kuthiwa udokotela wena wesintu, tell people ukuthi yini CRP. Yabona, as from today I'm opening the comments just for you people. As from this I'm opening the comments one way so that you people you'll be corrected. You once called odokotela besintu what is an ANF hey, Apo, stop it now. You don't know what is anti-nuclear factor, but you call yourself udokotela wesintu. I'm asking you, what is an ANF? When we are doing rheumatoid arthritis factor profile to a person, that is where you get anti-nuclear factor. When you are doing arthritis profile, that is where you're able to get ANF. This is Babu Dodi. La, it's a Hep 16. This is what we use. We use it to help those people abanama symptoms arthritis. Why am I saying symptoms? Because mina ngilaleli patient. Yabo, mina uzongitshela unempawu zamathambo, ngizokunika treatment bese ngikwenza arthritis profile. You understand? Ngikwazi ukuthola ukuthi ngempela unamathambo yini. And status sakho nasithini. You understand? Ngizokunika ke lo muthi. This is Babu Dodi versus Bojambe. Ake singena na marital rings. Why people abashadile bafaka amaringi? Why abantu abashadile befaka amaringi? There is a study that you ignoring. Abantu abane pressure BP ephezulu that are wearing rings. Let me repeat. Abantu abane BP ephezulu they are wearing rings. I-ring iyavuthuka la. Kune chemical compound a breaker down, we call it nickel. It breaks down. It is just a nanoparticle of the ring. It breaks down and then it circulates with the blood and filters enhlizweni. Sit with apex. And then iba heavy metal enhlizweni. Those people, because banalento le. Abantu abashawe stroke, go and examine ukuthi akayifaka ngayini ring. Bafaka ama ring. Abantu ushukela wabo ungacontroleki besilisa, go and check besifazana ukuthi abafaka ngena ama ring. Bafaka ama ring. Kanti babudodela iring yayifakwelani sizomasha siphinde sigule na? No, awuyidingi vese ring ukuthi for ukuthi ushadile. Awuyidingi nje ring, akukho le kuthiwa faka khona iring. Even i-marriage certificate akushiyo ukuthi ikhona iring yini, cha, ayidingeki vese iring. Ayidingeki. Kufuneka i-marriage certificate number and people abashada ama-ID abo phela iring. Listen, ne-date yomshado. Lalela-ke. La-ke mesikhuluma ngeringi, iringi isungulwe abantu base-America nge-Second World War, not first, Second World War. Kade befaka kakhulu ku-front line abantu e-America. Thereafter they have taken a decision ukuthi no, those who are married, they must wear rings so that they cannot be deployed with-front line. Baqala-ke abantu e-America abafelokazi bancipha-ke manje, bancipha ngencane abantu abafazi izimbamba. Kwafa izimbamba ke idunyelwe lezi zafa izimbamba bafa banomsebenzi vesa abasizingalutho oshaya idlwabo. Laba iring yaqala afaka kuthiwa ayifakwe sama office. Basebenza ngaphakathi ko store room, emakhishini, konjiniyela, bakhanda imoto, laba bashadile. Bese ukuthi laba bayashadile bavuthathe bafake ngaphambili ke. Because bekubonakala ngeringi kodwa. Uthi ushadile la kanjani, lo ushadile kanjani, lo ushadile kanjani. Iringi iqale lapho. Asikho isidingo ukuthi umuntu omeshadile afake iringi. Ngoba kune mentality akayifanga ngani iringi umeshadile kusho ukuthi ufuna ukuhamba ngane ngeqiniso bese atashada. No, iringi does not symbolize ukuthi you are married. It was symbolizing ukuthi you should not be deployed with front line empini. That's all. It's meaning of a ring. This is Babu Dodi, this is Bojambe. Thank you.